Usabukele indaba zesizulu lapha ku SABC 1 siyakwamukela uma usanda ngena. Umfula uMsunduzi KwaZulu Natal uqhume usebe izakhamuzi ezakhele lomfula zaphoqeka ukuba zishiye amakhaya azo njengoba kunezikhukhula. Kujutshwe amathimba ezenhlekelele kulendawo. Intatheli indaba zeSABC uVusi Khumalo ephelekezelwa umthwebuli wezithombe uNomhle Ngubane bacoshela lolu daba ePeaceville beza ke nombiko ogcwele. Vusi sinjani isimo lapho? Ukhona umonakalo enobonayo? Yebo, isimo sisasibi lapha ngemuva ukuthi imvula enamandla zihlasele kulendawo, kodwa siyathola ukuthi kungenxa yomfula ovele waphambuka emzileni wawo wagcina ke usushaya lapha kwezwakala endaweni ekuthiwa ePeaceville lapha ngaphansi komsunduze municipality. Igama lomfula wona uMsunduzi. Ake sikhuluma nomunye ke wabakhahlamezekile ngenxa lezi imvula ebezinamandla la uNonhlanhla, umama uNonhlanhla Dladla. Chazele kabanzi mama ukuthi lezi imvula zinishaya ngakanani, siyabona ukuthi anazi ukuthi nizothatha inihlanze nani la endaweni. Sithathu sibeke nje ayikona lezi imvuzo ihlukumezile kona, kodwa nokuthi ize singayilindelanga ukuthi lizonetha ngalendlela eqhamuke ngayo amanzi moshela impahla zethu kakhulu. Simoshekile zona impahla zethu kakhulu njengoba nibona jonke lapha. Kona siyabonga ngoba ufile umnyango kahulumeni izolo wakhuluma nathi ngokunceda sizolithola, ngoba shilo bathi sizothola ukudla ekseni, sithola ukudla emini, sithola ukudla ntambama. Kona naloko sebesingakakutholi ke kuze kube manje kwasekuseni, sisalinde ukuthi sizothola ekseni. Basho bathi sibazozamela akuzophela isikhathi esinganani basisuse kuyona kulendawo, basitholele indawo engcono la sizoya khona sihlale khona. Nathi siyakuncamela manje ngoba sakhala sasingazo kunendawo ukuthi kungena amanzi. Awusitshela ngezinto mhlambe ehambile la, siyabona ukuthi indlu yonke igcwala amanzi, izinto ezifana ama documents amqoka. Ama-uniform esikole engane obhakha bazo ngoba bafike bababeka obhakha ngendlela ukuthi abebengazuzwa amanzi bangenwa amanzi. Into zokugqoka esikole zimoshekile ke nje zonke ngenhlanhla kama-document esikole lento ngoba vele asendaweni esikhwameni baphuma babaleka nawo ama-document. Kodwa nje ifurniture, ama-radio, i-TV, lezo zinto into ezingekho nosofa kumoshakele nje. Kumoshakele. Ngomunye ke laba bakhahlameze kakhulu imvula enamandla ishaye kwazwela lapha endaweni eyasePeaceville. Sibuyisela kumva kunini eintambo.